Imvuselelo yempilo. Lento ingesikhathi. Konke kunesikhathi sako ngaphansi komthunzi welanga. Namhlanje ngizokhuluma nomuntu ohlukumezekile. Umuntu ohlukumezekile ezweni lasemhlabeni. Umuntu ongathandwa muntu. Umuntu obandlululwayo. Umuntu uma ethi enza into enhle ebese ingabonakali. Ngikhuluma nomuntu oze acabange ukuthi uvele ngephutha. Ngikhuluma nomuntu oseze wazinika igama elithi nguZondiwe ngenxa yesimo aphila ngaphansi kwaso. Uhlala ekhala ezibuza ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe, ngoba uhlala ehlukumezekile ephila ngokukhala ubusuku nemini. Ikhaya ahlala kulo lifana neSodoma neGomora, ngoba akanakuthula, uyakhethululwa izingane zakwabo. Namhlanje ngizokukhuthaza ngikuphe imvuselelo Zondiwe. Namhlanje ngizokukhuthaza ngikuqinise Zondiwe. Khumbula ukuthi Zondiwe unesipho. Khumbula ukuthi angeke uthandwe yiwo wonke umuntu Zondiwe. Khumbula ukuthi awusiyo imali wena Zondiwe. Imali ithandwa nguwo wonke umuntu osemhlabeni. Zondiwe, uthe mawuzalwa wazalwa ufumbethe isipho. Wawufumbethe isipho sokuhlakanipha Zondiwe. Wawufumbethe izimangaliso Zondiwe. Wawufumbethe inhlakanipho Zondiwe. Nanamhlanje uyazinyeza Zondiwe. Noma bangahlezi bekhuluma ngawe Zondiwe bethi uyisihlupheke esinukayo. Yazi ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda Zondiwe. Yazi ukuthi uNkulunkulu wenze umfanekiso ngawe Zondiwe. Zondiwe, impumelelo yakho yenziwe yaba imfihlakalo, ngoba uphethe izikhali zempilo, ngoba uphethe impumelelo ezandleni zakho Zondiwe. Yamukela izimo Zondiwe. Vumela izimo Zondiwe. Lento ingesikhathi Zondiwe. Guqa ngedolo ukhuleke Zondiwe. Hlala enkosini Zondiwe. Noma abantu bangakuthandi kodwa uNkulunkulu uyakuthanda Zondiwe. Ngikuqinisa ngencwadi kaMshumayeli 3 verse 1. Inkosi yomusa ibusise. Amen.